asondele embubheni ngolesiko lenkonzo. Amen. Sikhulume ngoNkulunkulu owehlukanisa ukuthi abantu abafanele ukuzohlala nabo abantu abamnyama. Ukhona indaba eyafika kanye nesihlabelelo sizobhala ngaso. Shumayela uNdlovu uyakwazi ukucwaya. Uthi umfundisi wenkonzo chaya ukwazi. Ngithe ngilele ebusuku ngabona kukhanya ilambu elikhulu la kuphuma khona ilanga ekulwandle. Kwase kuqhamuka indoda efake ingubo ende emnyama enensephe esiphuma. Yathi mfundisi, uNkulunkulu usefikile eSouth Africa, uNkulunkulu abantu abamnyama. Sizotshelwa leso sihlabelelo. Caca-ke Mshumayela ukuthi ukuchwaya kwazi. Bangcwele uthi umvanele uMasuku ngelinye ilanga uNkulunkulu eseningizimu enethezini. Abantu sebekhetha inkosi, sekufanele babhajathiswe. Wayesethuma amadoda. Khona lolulimi engingalazi ukuthi linamathela kanjani emanazarethini. Lokuthi uShembe kwakuyindoda wathunywa uNkulunkulu. Ayikho. Hakulona la ekhaya lolulimi. Uma sikhuluma indaba kaShembe siqale lesikhathi kusekhona isilo senza ngkhona. Ufike izwi lithi kuzozalwa uBhombela, kuzozala uShaka. Indaba kaShembe phela siqale lapha. Uyena lo wayekhuluma nomzazela ngaleso sikhathi. Singathi uShembe kwakuyindoda nje. Siyabedukisa abantu. Uthumbanele uMasuku wathi mayethuma amadoda wathi akayomba. Kunendawo khona amatshe ayisithupha abasekela ngawo umhlaba. Umhlaba ukhala. Ahamba lamadoda aphuma amatshe ayisithupha kwavela idamu wayesehlabelela. Zani lokezizwe uBhombela wayesethi madoda nembuzi ukuthi ngiphuma futhi ngubani.
lapha eNtanda kukhona indawo lapho uBhombela walala khona 7 days ehlathini. Besiye sinyonyobe bashumayele sinabafana ukuthi sikhulele khona. Siyobuka kule ndawo uBhombela wayelala kuyo. Wakhonqwe kahle. Uma sibuya lapha indoni umthiyana idayiboga negade Ntanda afika sibhaxa kula sixebula siname ngoswazi. Athi sizoya lapha singabuyi sasuke kukhona indoda eyikhona la. Isibuke le ndoda lesibhekisa amehlo phansi namakhanda usebe. Kodwa ngokungane sasingayisala. Bathi emabexoxa wafika uBhombela wakhuluma nayo. Wathi wena Nkosi ohlala kuleli hlathi mawuphuphuka kuya ngaseBethlehem okay kulelo hlathi lele khonile. Behlala kuba lenkomo lapho uBhombela wakhuluma nayo. Wathi wena ngakudala ukuthi ungahlali nabantu. Ungabovela ubona abantu bazokusala. Lapha eRichards Bay uBhombela walala insuku eziwu7 olwandle egubhe ehlabathini. Batho baba wayigubhu 23 sesihlule u14 wanikoma. Omama ke kahle ikhaza lesonto likhulu angithi bomama. Wathi ngizofuna u23 okuzoba inkonzo yamadoda. Nganginike nomfana uJesu. Ngesikhathi selemgodusa basebeyigqiba kanye nesabatha ngizofuna yona. Inkonzo ka23 yagujwe eRichards Bay. Ithi indaba yami sengihlala phansi sebesondele embobheni abazokhuluma ngithi. Kade ngesabatha ngikhokhele eKavixini ngayome lo mfula waseGibisila ngawubuka. Shumaya. Icubu ngabuka. Uthi umbangela uZungu. Umfana wakwaDunakazi. Kwakuyisabatha. Isikhathi nesiphambili kodwa inkomo zayikhishwa nje ihamba. Bathi abazali bakhe noma wakhe wathi khipha inkomo siyohlangana eThempelini umNazaretha wakho ngizokuphathela. Uma befike inkomeni yathi ingcwele sonke siyanaphesheya komfula akuwelo nomfula. Siyanaphesheya komfula namhlanje ngifuna ungakaza shayane namuntu. Amshayana iyo wakhatha. Uthi umbangela uZungu bahlangana babambelele enkunzini yakwaGumede igama layo kwakuMhlosheni igama lenkunzi. Lo wandunakazi wayesegcineni ngemuva yawela nabi inkunzi. Uma isiyophuma kanti nengweni yanyonyoba yafika emthatha owandunakazi. Ngake ngakhuluma ngaye eThekwini esitimeleni. Wavele waphumula. La ngemuva wawungazibuza ukuthi hlobo luni lwesaha olwasaha lomuntu. Ngathi manje ngikhuluma ngayo wayisehla wangehla eDabsroad ngoba wayehlala eMbelebeleni. Wazokwehla eThembalihle. Uthi kimi umshumali Ndunakazi uMashi wayingwenya. Awakhuluma indaba enkulu mfana yini engangibanjwe ingwenya. Uthi angibamba sesiyophuma. Uthi ayishona nami phansi emanzini. Phansi esizibeni umuzi waseGibisila sasufica khona esangweni. uBhombela sasimthola emile egacunya obhokweni lakhe afika khuluma nayo ngeze ukuthi ithini uthi ayigwaze ngombhoko emakhwapheni athi buyisela lo mntwana bayamfuna yambaba unaye si yazi yamdedela ngo2
Sakugijinyiwe kwayobikwa ethempelini ukuthi umntwana usebanjwe ingwenya. Uthe ethi mayishona nami phansi simfice uBhombela afika itshela ukuthi mkhiphe umntwana bayamfuna abazali bakhe. Uthi mayithi yayiphuma nami intweza bamemeza abantu bathi hawu shembe ingane yabantu sesicela ithambo layo. Uthi gwiqe ishone nami phansi uthi simfice uBhombela athi ikhiphe ingane. Bengubukela lokho nomuzwa leliyadamu ukuthi lo muzi wawuya kanjani. Ithi indaba mayikhulunywa uBhombela wathi ukhona phansi emanzini, ukhona emhlabeni esibhakabhakeni, ukhona emkhathini, ukhona lamagama alabo uNkulunkulu bala ekhaya. Njengoba ilanga lesibuka sibuka iso likaBhombela, ebusuku sobuka inyanga izulu. Uma kungaduma izulu kabi kuzoqhamuka uthingo lenkosazana luzokhuza izulu. Uma izulu liduma ngomzimba wonyazi, ngoba umzimba wonyazi ukhandwe ngembali umzimba wayo, yikho kuthiwa yonyazi. Khona lawo magama la ekhaya. SikuloNkulunkulu thina wadala izulu nomhlaba. Amen. Lama gama yabachaza. Ngicabanga ubaba wami owazalwa ngo-1914 ukuthi ngo-1935 baba wena 32 years uBhombela eshintsha ibhaji. Kodwa ubaba wami wacelwa ngo-1913 celwa umkhulu. Ingakho ngithi ngiyinhlabathi yasehleni. Ngicabanga ukuthi umkhulu esafuna itekisi wayezogibela kunalandeli babo sizokusanga sisho njalo. Base beganene kodwa lokho. Kodwa umkhokheli wayezosuka lapho uBhombela wayezoshadisa inkosi yakwamakhasa, wayesecela abantwana. Umkhulu wayeseshonelwe abantwana abawu7 ugogo. Wathi mayicela abantwana wayesethi uBhombela, hawu ndoda kwamkhalela, okhalweni lakho sekusela abantwana ababili. Usahayika umkhulu, sazohayika. Angithi isizulu leso. Abelusa bangizwe. Wala sazobuyela ekhaya phela nogogo. Sebegibela itekisi, useyimisile imoto umkhulu bagibela bonke. Wathi umfana ozomzala umqambe igama ukuthi uVusumuzi, ngoba yena ngekafi. Uma esekhulile bese uDelija waseBhayibhelini bese ugcina ngentombazana uthi nokuphila ngoba izophila. Ayithi uBhombela wayikhuluma nami umkhulu asuka lapho ayika. Bayithola imoto bagibela baya ekhaya. Wazalwa ubaba ngo-1914, wazalwa u-Ade ngo-1917. Manje ngizibona ukuthi akufanele bekhona into engiyonayo mina bakhokhela esontweni bashumayela. Uma sengihambile kuthi izingane zama igijime nezimbuzi zenkosini. Njengale bengikhuluma ekseni. Ukhona into esemqondweni yethu uma sesigcotshiwe sagcotshwa. Bese sehlukanisa. Sihlukanisa into engeyona ehlukana. Sithi uNkulunkulu ohlala esitabeni thina besihamba nababa wakhe ngeke asitshele lutho. Ngiyabonga ngoba ngathi ibandla libe ngakushembe lingakushembe. Kukhona izinto ezihlupha ushembe eNazaretha, ezihlupha unyazi. Abantu abayibazenze bathi thina kade sikhona elangeni, besikhona enyangeni yezulu, besikhona othingweni lona mncane, akekho ushembe omncane. Yathi inkosi la ushemba ngahlala esitaleni na 12 years uyobe uNkulunkulu ephelele abantu bamhlonipha. Zikhona izimpawu zokuthi uBhombela ke mhla amen. Eyokuqala nansi umzelo uphawu ukuthi uBhombela ukuthi abashumayela bagcotha besikhathi waBhombela babefaka imizelo. Luthe unyazi lengubo eyabashumayela basemthethweni ngoba ngilande kude lapho uBhombela sayifihla khona noBhombela.
Okwesibili uphawu bakhokheli bashumayeli lutho. Uma uphuma umhlangano yena ohamba phambili. Akulona uphawu lokuthi ubhombele kuye. Okugcina. Ugogo wami sebekhona embombeni ngithi. Ugogo kimi. Ingane zazalwa zaba nenhlaka, hlale nogogo nomkhulu, khona izinto ababayixoxa. Awuzazi nje indaba zakini, yimo uhlalanga nogogo omkhulu. Ugogo mhla ubhombele jiya nomhlangano. Ebuyele ebuhleni bokuphakama, ethi bantabami sesihambe singamtshelanga umnikazi wesonto, umnikazi womhlangano ukuthi sesiyahamba asibuyelele emuva abantu abamshumayeli uyayazi lento. Siyomtshela ukuthi umhlangano wakho siyaphuma enhlangakazi, uthi ugogo sajika sabuyela emuva safike sahlala eparadise wayesethi ubhombela uphi lo nkulunkulu ufikile. Mletheni base bemlethe wayesemgona wayesekhuluma nayo ulimi lwakubo ekugcineni wayesemthinta ngomuntu ehlathini wayesethi ngithi wena uzongilanda ezulwini uzongizala emhlabeni masengibuya. Okwesibili wayetshela uthini eligonile lomncane angithi wena uzongizala usembuyisele emuva ulokhu emthinte ehlathini ngomunwe wena ozongilanda ezulwini uzongizala. Okwesibili angithi ngizozalwa kuwe mina akuzona impawu sifuna ummeli ngeke siyeke le ndaba kammeli bashumayeli. Funeka insizwa ulishawa ihlikihle uyikhothise iside. Ya. Khona manje ukuphinde ebuhleni kube nabantu abaphishembe yobekwa ummeli. Funa sihlale sibakhumbuze. Ukuthi nani sedukisa lithi ushembe yobekwa ummeli. Sihlale sibakhumbuze bangcwele. Singakhohlwa. Hayi funa sishaya bese siphinde ukhiphe insizwa umhlikihle umkhothise aside. Ngoba abazukuyeka sisesikhumbuzweni kukhona le ngoma benthe umshumayeli uyakwazi ukuchwaya ukuthi awusondele mhlawumbe umadlala kufundisa abantu ukuchwaya. Wayethi ubhombela amayishaya ugubhu lwakhe khona isihlabelelo wesihlabelelo athi umhlabe sina uyazama umhlabe sina uthina uyazama bese uqale esandleni ugubhu niyabuza ukuchwaya umhlabe sina uyazama umhlabe sina uthina uyazama alikhulanga nalamakhehla nobhombela bamadlala ukuchwaya uyakwazi awuhlabelela ivesi elodwa kuleli lasebusuku ungaliculi uhlabelela. Nkosi yami ungithanda konje kwakuthiwa amadoda bona bathi bokusonda ayabheka khona leya ndawana ewubuchwaya uma ufike Nkosi yami ungithanda
ngithanda ngoba izwi lakhe lesizulu izwi lesizulu wamhlawumbe ngiyabona indlela okuthubombela wayihlabelela ngayo ithi nyanga izulu sengizothenga upiyano ngizokwazi ukulandela lona ola ekhaya ukuhlabelela akukhathi kuyadlona njengesingisi hayi lesi sase South Africa okuthiwa udisi lesingisi mawusikhuluma uyagoqa ulimi bese uvala amakhala ukuhlabelela kwala ekhaya funa sibuyele kukho ngoba ithi indaba yala ekhaya lezi ihlabelela ubhombela mawusiqala usihlabelela singene endlebeni kuyena onyazini bese thengilozini endaweni ethile kuyahlatsheleka zinomehluko awufunde mbheki la ekuqaleni unengigxile emthethweni namhla awufunde ekuqaleni kwesihlabelela funde ekuqaleni funde Ezihlabelelo lezingoma nemthandazo yebandla labaNazaretha zaqanjwa umprofeti uShembe kaMayingi lokho kubhaliwe futhi zaqanjwa umprofeti Isaya Shembe kaMayingisa kaNhliziyo Jomba la abawashembe ngaba Jomba futhi esesibili safika Jomba futhi lezi zihlabelelo zimisela ukusebenza uma kuyinkonzo engcwele nemigidi nemikhosi kaNkulunkulu. Amen. Akubona amaculo la okudlala bashumayela. Njengoba abantu bakhetha inkosi bezofuna uNkulunkulu nje. Abafike bangcwele sibatshele kuyikhona khona. Njengoba kade ngithi ekseni umthandazo wesabatha kuwona kamfundisi nomvangeli okamshumayeli afundele ibandla umthetho kaBhombela umthandazo wesabatha uBhombela wayewenzile wakufunda 1 hour yayisithi inkosi ilanga sengicela ukuwafuna ngoba uzohamba isikhathi ibandla likhule isikhathi sokusonta sibe sincane kodwa lemthetho la eyethu lemthetho lapha yethu akuyona esabatha uma ufunda umthetho wesabatha kuthiwa wena ndoda oyinhloko yendlu yakho fundisa indodana yakho ukuhlonipha wena mzali wayo kwakusho uBhombela wathi isono necala lizowela indoda engayifundisana kahle indodana yayo wayisenza nakomama abaganile wathi wena nkosikazi oyinhloko yendlu yakho fundisa indodakazi yakhe ingazulu kukhona ihlazo okufanele sibuzane abakhokheli ukuthi uma uhlulwe ingane yenkosazana suke kwehlulile ngumzali yabuya nengane la igane khona wena izanukazi namakhehla ala ugane khona njengoba wena wafika ngomshado omuhle
kwazungezwa igceke zasuka intombi zayisipayeni zayocela inyama zathi ngamakhosi wayikhomba inkomo wathi nayi inkomo engifaka ngayo makoti engivusa ngayo ngoba kubefile zase zithi intombi ekadada izingafa base bethaba ngapha kukamkhwenyana umthimba ivuke uma ke wena mama wagana ngaleyo ndlela uthe ushembe wathi inkosazana iyobusiswa ukuganeni kwayo nenzalo yomzimba wayo iyobusiswa uma ke ma wami wagana ngaleyo ndlela uma yakhe ingane ingasaganyo elikabani icala sisemthethweni kaBhombela nanko kwafika indaba enkulu kwafika iKentani kwafika oShekazi mama bajabulela uShekazi ithi ngale mama ngisayosebenza shumayela bazihlangana nalokho cha shumayela ungale kwakho impunga ngeke ngithinte ithi ngodusi yakho mina wami ngicela u300 okuthenga i-airtime bese uyayifakela bese ifike ekhaya iphethe uShekazi ithi mama sipheki namuhla ngibuye nekhentata ngithi bakhokheli amaye umkhokheli azakhotha umlomo angazi noma imnandi mhla inayo taste inayo ujabulela into engayazi usekhohliwe ukuthi uBhombela ubhala ukuthini la uthi uBhombela akayifundisi indodakazi yakhe ukuthi ingazoni wathi ke nawe ndodakazi sihamba siyajula kaShumayela siyahamba siyentanda intanda yaqada uBhombela umlungu engafuni le ndawo wayesethi uBhombela kusuka amakhosazana hayi amantombazana inkosazana nentombazana kwehlukene khona inkosazana la eNazaretha kube khona intombazana emhlabeni kube khona intonjozwana eSpotini hlukene lezi zinto la eNazaretha khona inkosazana intonjozwana wona mangagama intonjozwana eSpotini uvuke kuseni emsebenzini yovuka la ibuyele eSpotini makuthiwa hambe uyothatha mina ungeba wangithola la uzongilanda la intonjozwana le angithi khona engayazi kuyo ukuthi fanele ihloniphe eyomzali wayo angithi bakhokheli wayesethi uBhombela awahamba amakhosazana afika luka inkathi entanda hlale phezu kwazi athandaza izofika indilozi ezokhuluma nomlungu ukuthi avume nentanda isifungo sikaBhombela ahamba amakhosazana afika hlala lentanda ave kusena phula inkingo ngikhulele khona phela abaShumayela sathi sihambe sikhombe inkingo eyishulekile zagobeka zangaphaqaka sithi hayi wena le ndogalungiba le ihlule uphuluthi cha ihluleke kanjani intombi vele uphula umoba intombi uthiko lasentanda singakagawulwa yayifika ibambe ukuthi phaka uze uthi lwalenziwa yini akulahleke lutho kuyo uma kukhulunywa ngamaphoyinti aphelele 500 point ilibamba uthingo lithi phaka bata bami angelihlambalazi yekani technology uyilethe esontweni niyenza bakhokheli lezi ngane niyayibheka ebuhleni kodwa mancane amaphesenti angithi lena nifundanga ukuthi o-ABC nafunda ukuthi o-A-B-C bale kumqondo niyenza amakhosazana
ucwaningo lwethu singabashumayeli luthi uma ziya lapha zithatha iColgate zigcobisa umlomo zigeza umlomo bayafika abakhokheli bathi hayi akaze kuphume ilanga lapha ngesilungu kuthiwa indisene lebuli sinto kanti ingane igeze ngeColgate leyo kuthiwa yini le efikayo wawuyifaka kuphi bafika abakhokheli bangabona hayi hlakaniphani ngomama ningazodwa zingane ngoba yifundile itheni ingane ngiyayibuza sikhuluma ngomthetho kaBhombela ukuthi isonto likaBhombela libonakala ngithi kule ngane unomntwana wena uthe athi wena kwani ukuthola umntwana omama bethu babe bethi kunzima ithi hayi phela into yakudala leyo thina mase ngino 7 months thanti bayithobisi mfaka iglycerin umntwana vela athi nyuma khulumeni umngcono kahulumeni thina funa sicela umthetho kaBhombela ngeyeli imisebenzi kaBhombela asicela umthetho makhona ukuthi uBhombela wathi uBhombela wakhiwa imizi kube khona amadoda kube khona amakhehla kube khona izalukazi kube khona intombi kube khona insizwa ukuze uNkulunkulu uma ikhipha ingilozi ebuhleni bokuphakama zihambele imizi yamaNazaretha afike imizi yamaNazaretha ihlambulukile angithi khona intombi naba bashumayeli uma ingabibikho ingubo yokuthandazela kuthathwe inantsuka inkosazana ithandazela umuntu asinde uma kushona umuntu esekhetha inkosi engakabhajatiswa abashumayeli bathatha inantsuka yentombazi yenkosazana babhabhatise ngayo umuntu osehambile abhabhatiseka hamba ungena ezulwini ngiyakhuthaza bomama bami ukuthi ingane sizele azingasehluki nobaba asingahlulwa zingane ngisho nezingane zabafana uyabona nje maye ngasathi uNkulunkulu azosibathi amen amakhosazana uma ingathi uNkulunkulu sengivula nangapha ukuthi mhlalisuthi ayihlolwe ngaba uqala mina ukuhlola mhlalisuthi niyafuna ihlolwe nayo cha ngaba unumber 1 mshumayeli mina ngaba unumber 1 ukuhlola ngaya nje kubaba nginike ngithi baba ngicela ukuthatha umsebenzi wokuhlola hayi awuthi ayimbuzi uzongwe anengibuza ngizoyihlola phi ngicela ukwenzela i-example thengisokise elisha sha bese uyagqoka mhlawumbe emva kwenyanga ngizofika angithi imali elisha izobamba lithi phaka uma sekuphela inyanga usukugqoka waliwasha lisazobamba lithi phaka ulobeke ukuthatha ugqoka intentsha angithi ngizofika ngifaka umuntu bese kusini ngidonse ngithi ngilizwe ithambile bese ngithi kuyasebenza akamtshela ukuthi kusebenzaphi lithandiswe yini bese ngifaka umuntu edolweni ngibambe isikhumba ngisithi mase sakhuphuka kangitshela ukuthi usuke eguqaphi akasinda ngithi omama abasindayo yena usuke eguqaphi sisemthethweni bangcwele kaBhombela sifuna sikhumbule imithetho yakhe isonto ukuze liphile bomama nazi ingane khona akavele umama uthi mina ikhona inkosazana sengike ngayishaya amabele ihlosa abuyela phakathi
useyishilo uBhombe wathi ingane mayiqala ukuhlosa ingashawa amabele. Niyekeleni ngobaba sekuyisikhathi. Niyabona yini ukuthi ukukhula kwethu bobaba thina swabonile thina amakhehla. Kuqa baba bakubona. Kuqa ikhehla ulona iqhiqo. Usaya eqhibini. Sibonile izalukazi thina. Laba bantu esibadinga esontweni. Sidinga laba baba bangaka baba ngiyabona. Sidinga izalukazi bakhokhele ziphi izalukazi emvalweni. Zishona. Nani nje ngiphelele lapha sekulungile senizohamba. Cha nqumi. Ngikhulumela umthetho ukuthi leli khona singajiki kulo sidlule kanjani sangajika kulo. Ngoba uBhombela nani yonke imithetho yakhe la. Uyibekele uBhombela umthetho nansi yonke. Iwuphi lo okufanele manje wenza ngiqale ngiyonikele enkosini. Ngoba yonke into la ekhaya yenziwa mahala. Siyakhumbuzana ukuthi njengoba sesikhumbuzweni uBhombela ubuyile isonto uzolitala phansi nemithetho ayibuyele back to njengoba esho athi leli sonto ngizolakha kabusha lemithetho wayibhala ngichazile ebusuku ekade bengekho uthi athi inyanga izulu thina uBhombela lesingasho ukuthi ubaba wethu ngoba sasithi masihlele ezulwini ahamba egumbini abuye athi madoda lo mthetho ngiyubhala emhlabeni ngifundisa abantu ukuthi awugcine lo mthetho bezokwazi ukuzofika kuleli izulu. Ngikhuluma ukuthi ebangcwele umthetho kaShemba ubekithi. Umthetho kaShemba umile emakhaya kithi. Umthetho kaShemba engaleni esizalayo awumile kuzona. Niyanizwa bakhokheli. Lukhona usizi. Online athuthini. uBhombela kakazasho ukuthi mangigana seku 50-50. Kufanele sibuye ezinye izinkomo. Uma ngithi kuleli yakhona ngicela ukwakha indlu kaMkhulu bese ngilanda umuntu ozoyilayitha bese kuthiwa isiphi isidingo ngoba mina ngikhona. Sesiyabonisana kasangiganile lo muntu naye usenezwi mhlawumbe uqhamuka 14 bakhokheli akuqhamuka 14 akaphakamisa isandla umama othi ngeke ngabona inkosazana ngabukela umyeni wami uthi asande siyogana ngicimezile ngeke ngimbuke phakamisa izandla ngibhekele Sisonto othi khona inkosazana engiyibonile ngabonela umyeni wami ukuthi ayize izongilekelela sizikugeza inyawo. Awu bese simathenda uNkulunkulu akukhulise mawami. Phuma namhlanje uyifuna ngoJulayi amathenda ayicela. Ngiyabona mama ukuthi banamagugu. Amagugu afuna ukulala. Mama yini le ngezikuyisutha yini afuna ukuyimayedwa yini? Ngoba indoda ayiguga. Njengoba indoda iyitshe shumayela indoda isinda njengentshe. Ufuna ukuyiqukela niyenza bomama. Phela inkosazana. Khuluma ngenkosazana. Inkosazana mayisishiswe isitofu uyibona ngamahlombe la ngemuva iyagoba isike yaqhubulithi. Yesindithi bese uyibona bese utayibhekele bese uyibuka impopha ngomo isengo. Koke uzohlala nelingane
I will be there. Uyangimema? Ey'ndala zezi ungayitsheli ufike ukuthi nje kunomcimbi wazo uzoyibungaza ukuthi sizoyimhlanganweni bese ungumema. Niyangifuna amakhosazana? Hayi abancane. Ake kusho la phambili. Isizathu bangcwele la ekhaya yikho into engaphezulu kwenkosazana. Ubungcwele bukashembe bugadwa inkosazana, izinto zikaNkulunkulu ziphathwa inkosazana. Manje ke ithempeli ukuze kuphile kufike kufanele kuphile ngaphansi kwale nansuka le. Akuphile ngaphansi kwale nansuka. Ngoba laba bantu bazozala umshumayeli, kufanele bazale umvangeli umuntu ohlambulukile, kufanele bazale umfundisi, kufanele bazale umkhokheli, kufanele bazale inkosana, kufanele bazale inkosazana. Uma kungekho siphi ilebuli ixetshule ubani uzozala nomuntu lo. Ngapho ngiyifuna zonke inkomo shumayeli ufuna iphelele. Kodwa wakho umsebenzi akawenzile ngithi nithe inkonzo ayikho ngapha emuva. Ona ngiyahamba ngeswazi. Ngizosale ngishika nabantu. Ngithi mina kulekelelwane bazali. Njengomthetho kaBhombela athi asifundise izingane zethu ukuziphatha. Umfana nentombazana, ingane yenkosazana, ingane yomfana iyikusasa lomzali. Uyise wengane ubona ngathi kukhona isizulu esithi bashumayeli inkunzi sematholeni. Umfuyi noma umnumzana ufika mesipayeni abuka amankonyane. Lokho kungamaduna. Bese kubona kunobuso obuhwaqile bese dala ngizokubeka inkunzi lokho. Kunekukhahlela lawa amanye amankonyane ngo2 feet abazo hayi phela. Kunakho umsebenzi uyawupractice kuzowenza. Bese kuthole isizulu inkunzi sematholeni ikhethwa kusencane. Manje nala ekhaya uBhombela wathi abafundisi abantwana danami ngicela ngisungilunguza lefastela ngozi nansuka. Ngozi nansuka mboza. Efastela ngazi ulunguza ba. Mboza. Njengoba uBhombela ebuyile ezokhanda isonto thina abashumayeli nabakhokheli usho njalo baba emaguleni. Wathi ngilekelele isonto ngiqala phansi. Zonke izinto azibuyele. Uthi ngifuna abantu abazosuka lapha bayizuleni kaShembe bangahleli mahala bangcwele kutholakala ukuthi basihleli kanje ezulwini kaShembe sizofika. Wathi uNkulunkulu wasekuhlena ikhithe yoba yinhle emhlabeni ngaphandle koNazaretha. Gogo ngo-1935 sathi masizwa ukuthi uBhombela akasafikanga ePharameni usemkhaydeni. Uthi sagibela isitimela sahamba saya emkhaydeni. Bafike basikhonzela obaba bathi sekufika umkhokheli wasemziphathe. Wayesethi uBhombela bangene. Uthi ugogo zangena nomlungu uDokotela uAnderson. Wafika wathi Bhombela wathi Shembe ngizwile kuthi uyaduze washo ke yena ngolimi lwakhona la noma wathi siki noma wathi efana kanjalo. Wathi ngicela ukuzokujova njengobulele phansi ukuze namaNazaretha akwazi ukujova. Uthi ugogo sasingena sihlala ngapha wakusuka uBhombela wahlala ngezinga wathi mntanami waveza ingalo wayibambatha wathi umzimba okaNkulunkulu ngeke uphuthuzele ubovu amakulu. Waphuma uDokotela wahamba. Angitwe ichaza ukuthi ubani yena mayithi umzimba okaNkulunkulu. Asho ukuthi abamprofeti. Akasho ukuthi abancane. Wathi mntanami lo mzimba wawushaya wawuthi wathi lo mzimba okaNkulunkulu ngeke uphuthuzele ubovu amakulu.
Angisho ukuthi ungajobi selisikhathi. Nami ngisha isifuba abashumele esadini lami bake mawungayendlini manje amadumbe nobhatata kugcwele ibhodo. Ayikho into engiphathisa ngoshukela ne-BP. Angitela angijwayelene na. Angisinde umngane wakho. Angiboni futhi nangelinye ngizokuvakashela ngimaya lento. Ukuhlabathela lizwe ngoba nami ngiyihlabathela lizwe. Ogogo bethu kade bekhulile la ekhaya. Okay, tshela ingane zakho zibuke phansi ngoba bathi bona abakwazi ukupheka into ngaphandle kwa-Hemelize nokuthosa. Angikujabuleli udle i-Hemelize. Angikufeli. Angithi bakhokheli. Ngiyasitshelela inoma ukuthi bethu ukuthi bangasiphekeli thina. Liyathengwa kwamkhabela kodwa kuphekelwa yena. Nezwe insizwa wathengeni thengani wonke lamaphekepheke. Uma unkosikazi eShoprite akube wena ophusha ubhasikiti afake lawo madana nakhe. Kodwa wena musuku ukujwayela. Ngoba uthi umlungu waseGermany efike emsebenzini lapha kimi. Uyangibuka uthi kimi uyasidla ispice. Ngithi mina angisidli. Ngiyazivakashela emsebenzini ngisuke ngitesta ama-snacks ukuthi ayezwakala yini. Uthi manje ngikubuka long life wena ubisi yeah ungayidli lento ungasidli ispice ngoba sizofikelwa expiring date kuwe emzimbeni. Ungabasaba nalo igazi elistrong bese liba weak igazi lakho bese liyagijima bese uyakudokotela bese udokotela une high blood idalwa expiring date into idlile yespice. Ngithi mina pho ngoba wena udokotela anabavali ngana amaframe wadayi amabhizinisi. Ngikhuluthwa ngcwele umthetho nendlela uBhombela owasibeka kuyona asibuyeleni kuyo ngoba phela usebuyile. Siyadinga ukuba nempilo ende. Sekubuhlungu basho manje ingane esizala isenabo gogo. Ayisenabo umkhulu. Sekhona makoti phela. Yikho benjani kaDar es Salaam, eDar es Salaam iso. Kusho umuntu wamlokolo wakhipha 11 wenkomo azokutela ukuthi ayila eDar es Salaam. Asho njalo amabhulu. eDar es Salaam iso. Listen ek. Sikubukeke thina uthe ubaba wakho uma ekuzala. Wathi igama lakho uVusimuzi. Uvukile umuzi wami. Uthe umama uma izala ingane yentombazana enkosazana wathi inkomo zomyeni wami zibuyile angilobola ngazo. Uma zingasafiki fanele khokhuba. Ake sibone isandla bathi uma ingane yami yaphuka ngayo ekhaya kithi ngawufuna imbuzi okugeza umuzi. Angithi igama labo ama-supervisor emakhaya. Kuyonakala ni-supervisor mayikhona. Abonakala. Bomama, angifuni ukugxila kubakhokheli ngoba kubuye kuthiwe phela abana sebegcotshiwe. Abasana bakhonyana. Thina nje akulona ulimi lola ekhaya. Nengo kodadewethu. Tonzethethelelo. Akulona ulimi esingalikhuluma lo la eNazaretha. Siyahamba seSwazini siyobona ingane amantombazana seSwazini anezingane akutshele ngo11 years athi kwenzeka iphutha. Khokheli. Ake ngakhuluma noMsisi la ngemuva. Hayi phumani. Ngithi namntanami uthi Mshumayeli
sengino 20 years akakazayo ekhaya kithi. Ngithi mina esiphazile usakweleta uTehele ngithi vala. Uthi hey manje Mshumayeli iCoca-Cola kuyenzeka uyomele. Usuyazi test yayo. Ngithi mangwenze njani mawomele uthi hayi ngesitolo ngifike ngiphuze ibhodle ngishiye nebhodlela ngibiye sengiright. Hayi bantu abamane bayibheka into yokuthoma basekuseni. Lokuthiwa imbambezela. Ngifisa ukukhokhela le-list manje lini. Niyenza udadewethu. Angimhlukanisi nabayeni noma namasoka. Kodwa onomuntu ophendule kumyeni wakhe ngelona iNazaretha. Ngicela sondele ngimlekelele simncenge umyeni wakhe ukuthi akahamba kubo. Kodwa laba bahlala neThasuthi ngikhokhele le-list lini. Ona 5 years uyaphezulu behlale nezingane angakazeye kimi umthetho uhlala la. Nasi isibhamu sephoyisa. Nazi insimbi zephoyisa. Nayi uniform yephoyisa. Ngicela u14 ungilethele mkhokheli. Ngoba lapha esihlabeni uBombela akazakubhale lokho. Ukuthi siyokuthatha izingane zabantu sihlale nazo. Umbuzo ke kwami Bashumayeli. Lezi ingane esizala kubantu esingabakhokhela ngalutho izibiza siphi isibongo? Zobiza siphi isibongo? Ngoba mayethi usisi ingane ngiyinikeza uma indoda yakho alithi lithi izingane zenu. Eyakho kanjani ingane? Vusani lo le. Akulelelwane bomama kulelelwane eNhlanhluthi sihambe endleleni kaShembe. Ayikho enye into eyosenza sifike kumshumayeli sibephuma kube khona izalukazi ogogo bethu babegcina umthetho yikho uNkulunkulu wabakhulisa baze bafika ko 90 something to 100. Mina ogogo nje 116 akasho azana gule. Wahamba nje wayebuhleli ngo86 wathethe inyanga izulu wathi Nkosi yamakhosi wathi uBombela ngiyohlala woze ngibone izulu nasale abazukulu wathi ngisakwazi ukusukuma sengizosho Nkosi umuntu wathi uBombela mase kufanele ngihambe ngizosho yathi inyanga izulu Nkosi ibusise wafika ekhaya wavuka ekusinde eyilalele sampheleza kakhulu. Kodwa akukhona umuntu umthetho waShembe wayephuma. Wayavale ngisho kuseka ugogo ngeSabatha athi kubaba ambize ngegama athi iSabatha namhlanje kokomo ezosela. Yonke into iSabatha ikhonza uShembe. Ayiphume ngamankonyane ehamba. Ake ngibuze emkhokheli bami. Sesivala inkonzo. Uma Bashumayeli angisenayo ubaba. Akasekho umkhulu. Akasekho ugogo. Uma ngicabane nomakoti. Sakhuluma amagama esiNgisi. All this and that because Mary aphuma ngihamba. Ayivale ekamereni akhale ngibuye. Ngifike sephekile angizukudla yini. Angizukudla yini ngomama. Ngangiyengibona ubaba ngekhaya mama ewathethisa nje omama. Mhlambe baphuza ukuvuka bashanela icele. Bese hamba ugogo athi hey ambize ngegama wesibani ozana. Zingane zabantu lezi ekade uyithethisa kimi. Ayikwazi ukuya emabhodweni ziyopheka. Zizokubulala. Uzodlidla kudla. Zibiza izingane zabantu uzocela into ethele uxolise. Bese uyidedela uthi ayihambe zekitchen ziyokwenzela umaya azingakuphekeli uma kayixolisi lezi zingane. Ngeke ukhule nezingane zabantu. Bengithi asibuyele lapha. Ake nginikeze igunya umakoti. Uma uke wacela imali fanele ayicele noma ayifune. Uma yena wacela imali yayisithi ndoda ngisaye ATM
ibuye ngapha emva kwami hayi manje imali ayikangeni kanti kule hlale ngikufakela yona ukho inoshintsha kufuneka hlala umakoti angapheki kufuneka ngihlale ngingapheki stop ngiyabika bashumayeli ukhona ubukhelesi ngapha ngoba uma usuganiwe ayifanele imali yakhe iphele ephaketheni hayi lehlala kuholethe nasekhadini ngoba usebenzela bona laba bantu fanele umakoti mayethi kuphela ushukela indoda yenze njani ikhipha umshumayeli izombi yosithela ne-wardrobe ayisefe athi ngifuna ushintshe uthi umshumayeli imali yomuntu etsasuthi eganiwe ihlala la uma umakoti ethu uyasavuna uyibali musumkhethele u-50 rand ama-200 wabuyisela eceleni mnike yonke ngithi thina sikwazi ukuthenga uyabona nje mkhokheli ngedropheni mina kufona ngithenge 5 litre wamasi bese ngithenge ilithe yodwa uma ngifike ekhaya kuthi isisheba sikho ngithi mina masi nayo kuthi okay kabawadla masibafuna inyama kanti kwamkhipha imali nganika yena mkhokheli uyazazi izidingo noma ngakhithiza laba bantu laba zimenenje zethu akithi khona into abayaziyo singayazi thina uma ungababuza laba bantu bazithayithebule into abazoyipheka usuku ekuseni uzophekana emini uzophekana yabona bantendile kugcwele ubhatata ozokuqede ngomsombuluko kodwa yena ekuseni uzongivusa ngamaqanda hayi amaqanda ama-eggs kunoshizi phakathi isinkwa sidotshiwe emimbi uzongenzela ilantshi abasadlile ukhuze hayi kuko uzofuna ukuletha u-afu alethe nejuzi abeke konke la obhanana ama-aphula uhlale etafuleni ngoba kuthenge uwazithayithebuli yendoda ukuthi umyeni wami ngesikhathi esithile akadli ukuthi ngesikhathi esithile ukuthi yabona nje mina ekuseni ngoba itiya ngiphuza kuletha ukudla emini kuletha ukudla ntaba khona lapho ngibone khona ezulwini kwenziwa waze wakwathiwa ezulwini hayi ngitshela ukuthi hayi sekukuningi ukudla kulethile ingakho laba bangayigqokile ingubo niyabona amadoda aseNazaretha ukuthi anemkhaba yacebezela niyabona bayivunule ayondliwa khona isandla esitofotofo kuleli sayidi kukhona impatho kulaba bantu abala abazi ukuthi indoda iyafidwa indoda kufuneka ineswe mayethi unkosikazi ngifuna indlu karawundi la ihambe indoda iyothengisa kalikasemende ifake usemende ifake isihlabathi ithathe ithela amanzi uma uthela amanzi ngekusemende kufuneka usebenze amanzi angabaleki imali lithi panikov angithi ngisondela lokho kumama uthi sikhuphane sibe nemkhaba uma ngisengigidile uma ungavululile ake ngibone izandla bathi ngiyaya emgidini ngiyobona umyeni wami hayi kokheli akekho shumayeli njengoba usugida nasasenta ubuka umuntu wena cha hayi ababantu ubuka bayakubuka bathina masukhumula bathina uvotela ba cha siyancoma bomama ngoba ngaba yikho imizwa kuba yikho uBhombela wanika igama wathi mina ngojamengwe nishiya makini niyohlala namadoda eningawazi ukuthi ayiphila kanjani wathi ayikho indoda kufanele ishawe unkosikazi kuleli bandla wathi laba bantu bayinyama yethu sakhe ibandla likaBhombela uBhombela wakhe ibandla akhimizi
akha abantu abaphilayo. Ayivami inkonzo, ayivami inkonzo. Ngakhuluma ngelinye ilanga bashumayeli umkhokheli wayikhuluma lento ku-14 khaya ingasuki kumkhabela shumayeli ephakameni kwakukhona indlu owakuthiwa kusendlala idla indoda nasezizulu endlala idla indoda. Kwakuhlala omama lapho abashonelwa bayini ihlala inkosi ilanga besibiza uShumayeli ithi awubheka indoda engaganiwe bese ihamba yobuka lapha endlala edla indoda. Hayi ukuthi uzomthatha kwenzela umuntu ozokuwashela kuphekela uyeke ukupheka ngebhodweni nesikhokho. Indoda ayikwazi ukupheka, ayikwazi nokugeza ibhodwe. Niyazi khona engingenaka thina sihlala emahostela uphusibili ukuke washinge indoda inemsila yensila ayihlambululiwe ngokwenza umsebenzi angawona wakhe. Nginombuzo-ke bashumayeli ukuthi umuntu ongale ka-30 uma engafuni ukugana yini? Uhlalele nangafuni ukugana akiguqi mhlakusuthi engaganile ethi angifuni. Hayi makhosazana ngozane natso akiguqi bafuna ukukhetha. Hayi akaba nomhlangano. Hayi kukani wafowethu sifuna ukunithandazisa isabatha ubhinga indozi kaBhombela ila umnikazi wesonto. Abakhupha bathi mina ngiyafuna ukugana kodwa ngisebenzi khona bazothola isibusiso. Laba bathi hayi mina nginazo ukuthi ngisacina khona baqamba amanga athi hayi khona inkosazana engisayicina angiyiboni. Inhlabathi njena ebuhleni msana ukuhleka ngoba sifuna uNkulunkulu aniphe isibusiso. Yokuthi inkinga ukuthi amsebenza nokuthula. Siyacela uBhombela umnikazi waleli bandla anikhumbule insizwa ngoba niguqe phambi kwakhe aniphe isibusiso sokuthola umsebenzi. Amen. Ukuthi sibusise nihlale phansi. Ngiyabayeka-ke laba okay abathi mina ngizogana mase kuthiwa ngizogcotshwa. Laba benza njengamathawula. Niyabona benza njengamathawula. Nazarethe emide amathawula blue. Abanye abangene balandelane bafuna ukuyohlala bodwa. Akubonakale lisonto leli. Akusibona. Wathi uBhombela bakhethwe nguLosifa wabafaka phakathi angazi-ke makukhona omama. Okay bakhona nomama abanjalo? Bakhona? Ake ngibuze. Baxhuphana kanjani ngesibhakela? Bakhona? Baxhuphana kanjani ngesibhakela? Ngoba uma wakhipha isibhakela mthumane ngizofika ngithi bona baxhuphana kanjani ngesibhakela? Awutithekile bakhokheli. Sinabo mama. Ibandla likaBhombela loniwa yithi kuthiwa wayilala emahlathini kithi wafika umkhulu selishonile wafike wakhuleka ntambama kusihlo waphuma ugogo wacasha ngoba wayifaka inzila wathumela u-anti wathi tshela uBhombela ukuthi angikwazi ukungena ngifake inzila. Wathi uBhombela ngeke ngingene emzini bakosikazi ofele wendoda. Wangena esibayeni ngithi wakhuluma nenkomo zahlangana zakhanda indlu walala. Uma sakuthola thina safuna sigange ngaleso sonto uNkulunkulu owayilala emahlathini phansi kwezihlahla akithi udluli wasemsizini uBhombela wayehlala ngaphansi kwesihlahla lapha efika wazoxoxa unkosikazi wakhe sekufuna siganga ngomsebenzi wakhe yini bangcwele. Mabe khona omama
kuthiwa yini ngesilungu? Shumaye nawe ufana nami, khona leli gama lesilungu lithandwa kakhulu ngami, yini nama-lesbian. Uma bekhona abenze isikhulumo, thatha imbuzi uhambe emfuleni awuhambayo, ufike ntambama ukhumule ugeze. Uma ngazalwa kade kukhona ingane echithekile yomfana, ngasheshe mina ngahlala ngicela uNkulunkulu angigeze umoya waleyo ngane, angenze imizwa yami ibe umuntu womama nenhlanhluthi kanjalo. Uma kukhona enalowo moya, ayithatha imbuzi phela ihambe emfuleni ohambayo, ifike nayo igeze. Uma wami wachithelwa umntana ngasheshe ngahlala kwakuyintombazana, ngicela umoya waleyo ntombazana uNkulunkulu akawususe kimi, ngibuyele ngibe indoda. Asikwazi ukuba nabantu abangabona amaNazaretha ebuhleni. Sifuna ukonyala ebuhleni, sikhonza unyazi, sikhonza uBhombela usebuye, siyisizukulwana sesihlanu, sibe nenhlanhla uBhombela wabuyela kithi bacela. Pho uma ulingisa inkomo elimala eswini, inkomo elimala eswini igijima ivele kulelise elibukayo, uthi uyivimba liyongena ehlathini. Angithandi ukubona kulele ngathi ukuthi asingayenzi into lewona umthetho waleli sonto. Asenze umthetho waleli sonto bangcwele, ukuze uNkulunkulu uma unikela noma uthandaza isibusiso sihlale kuwena. Kufana nomuntu ongathethekile, asihlale isibusiso kuyena, unganikela iminyaka neminyaka. Umuntu onezondo isibusiso sihlale kuyena. iNazaretha linenhliziyo eyodwa engenawo amakamela. Fana nentombi emayiganeni iceliwe, ayinayo inhliziyo enamakamela. Uma ingasibe nenhliziyo enamakamela, oqhamuka ugiba zoqaqa idoda ivume, ngoba inhliziyo yayinamakamela. Uma usuke iNazaretha nenhliziyo eyodwa, uthini uShembe? Awusho mbheka uthini? Uthi yini onayo? Funda. Yeneliswa ukumthanda umngane. Hayi sugejile sana. Ngibuza omunye ubaba Shumayeli, ngithi njengoba ukukhuluma kwakho kukuningi, ngicela iplan ungicelise, ngoba emthandazweni yami mningi. Ngithi mangithandaza ngithi ekhaya khona izindlu ey'shodayo azinabantu, funa zibe nabantu. Kodwa manje ngibe ngisabela umthetho. Cha, ngingadondolozeli ngawo umama. Uthi uBhombela yeneliswa kumthanda umngako. Ngithi wena njengoba sebeyesithupheni, angisho ukuthi ngifuna ukufika lapho. Uwenza kanjani kulo mthetho? Uthi cha. Uyabona uthatha isithembu, umuntu oyedwa labantu, fana nengwe. Niyezwa makhono? Igama eliqhamuka komama lithi ithini esibaxabanisayo? Uma ngeke umamkhulu, inkulumo ayikhulumela umamkhulu ngiyayithatha ngiyise kumamncane. Angithi umamncane ithiwa yini into azokwazi, yini into efana nalokho, yini ithiwa yini? Uthandeka kakhulu ngoba uthi noma bengikhuluma nayo, uma ugalwe isithembu fana nengwe. Ingwe inamabala amabili kodwa maningi. Uma iwakhotha kanye kanye wonke bese iyacolezela. Uthi-ke ngiqonda ukuthi uthando lwabantu abaningi abathathile alube lodwa kube level. Uma kunefriji lapha nalapha khona, uma kune-TV lapha ibe khona i-TV. Uma isinciphile ifuna ukudla efrijini ngoba iy'ngane zine
abaningi bathathela kanye balayishe emotweni ufika upaka imoto ubanikeza amakhadi ngoba ngeke ukwazi ukuphusha amathoni amabili isikhathi esodwa manje babili uhlale emotweni ubalinde bakhithize isithembu sala ikhaya leso esokuNazaretha uthi amen udukazana usuyalinganisa kodwa kuthiwa thina bobaba esixabanisa isithembu esilokhu siphatha uthatha indaba zangapha uyilethe ngapha uthatha indaba zangapha uyilethe ngapha bathi-ke okunye nihleka kanjani neligane lesithembu wengeni unathuka ngithi uhleka kanjani uma usegcikeni awugoqeza kwethu goqishimani ngafuna ukukomama unathuka uzotriguka uma usegcekeni kini uhleka kanjani hamba kodwa ukulekele awuhleke mshimani uhleka kanjani cha mshimani emzini ayisho mawakhi afuneka kube umuntu ononevu njalo yini ukunevu ukuhleka njalo phatha kade uyahleka yiba nesikhathi indoda okokuqala nje why mawuganiwe unabantu umthetho uthamba uyohlala kwenu noma kuleyo ngizosikhona isikhathi mshumayeli zothi mangilapha ngifike ngihleke ebese ngiphuma cha ufundisile bamfundisile onina nokhulu bakhe mabesina ukuthi ke mntanami mawufike endodeni hoyiphatha kanje isifundo sakhe Nazaretha uyangibalekela ngilwa le ndaba yokuthi amadoda ayiwa akhathi isithembu akakwazi ukuthi maye kuleya nto yankosikazi omncane uhlelo luphume ngamafastela athi mayiphuma beanilandele umakoti ekhishini namatreyi maye ngale komamkhulu uhleka nje umuntu ongalifakile izinto legolide lo ikhona kodwa amahimele kwamamncane bayakhephuka kuhle kwentombi ezogqoka emfuleni efuna ukuziwa ngezinto ukuthi namhla ngiyamgaxa uhleka noma 11 ma usendlini enkulu ukuhleka kuphume ngamafastela ma usendlini encane akuhleka kuphume ngamafastela ungathi ma uphuma kuleya ndlu uhleka anukuze ngefastela ambhala ikhethini ahlale phansi Babantu kuyashoda akenze njani konzo unyazi mina ngiyahlephula Kaizer Chiefs ngiyabhalansisa uma nginesizulu ngoba ubheke phambili ilungise emshumayeli le muntu emzini kaBabona uhleko lulodwa la ekhaya ukugqoka kukodwa la ekhaya ukumaya kukodwa la ekhaya awukwazi ukuthenga iplastic yebeef uyise kwamamncane uthenga ibrand pack eayisile uyise kwamamkhulu isithembu leso kwamama sisemthethweni kaBhombela amakhaya awavuke njengoBhombela athi awakhiwe uBhombela wathi sithatha amakhosikazi sakhe imizi yobaba mkhulu akashongo ukuthi akuyoliwa akashongo ukuthi akube isudu ongasayifuni nkosikazi omdala ayisenayiwashe dayiclean ayisena mbala niyangizwa ukuthi ngithini hayi manje uma ngiyolala kwamamkhulu mangithakelwa khona iklabishi liyabhoyilwa khona umvangelo washo njalo ngakithi athe wemkhokhela ngithenda unkosikazi omncane ungiphekela amayonnaise
lo mdala ungixabisela amakhabisha akakwazi nokuthoza wahlukana umuzi wawubulala umuzi washonela kwamamncane zathi ingane zakwamamncane ubaba uzongcwatshwa wathi umamkhulu phela mina ngumamkhulu akazongcwatshwa kwaze kwayiwe enkantolo ngikhuluma ngokuxega kwendoda ngikhuluma ngokuxega kwendoda kanti ithanda isithembu ngimvimbo insizwa kodwa sihleleke ukuthi la mabala engwe owathathayo uma ingcolile uzowakhotha wonke kanye sisemseni kaBhombela njengoba ebuyile bangcwele asilalelele yena ukuthi uthini uthe ingabe into esiyenza ngenkani zonke izinto azibe umusa zonke izinto azibe uthando zonke izinto azibe ishawu lengakhulumeli mina ukuthi ekhaya lethu kunjani isiZulu sithi indle kaGenet umuntu ongecathuka ubhezobhozo baba kodwa ngikhulumela ukuthi amaNazaretha azi ukuthi ushebe wabekani kithi le mthetho nje lela uyawufunda ngisho endlini uma ubaba lo mthetho la uma uthe uyakhuluma izingane zangakunaka zabhekanela zasho lento yokuthi namhla sithi isipoki hayi sithakuhla mina isipoki namhlanje wesikimsa kufanele ukuze sihlabelele ingane mayisho njalo bese uyabheka ukuthi lo mthetho wakhe uBhombela fundisa indodana yakho uyawusho endweni ekhaya kukhona inkonzo bangcwele yomndeni ya lamavesi abhalwe la eSabatha mhlawumbe uzobonga ingane uzobusisa ingane emzini kababa wakho khetha imbuzi enolile bese ungena uvuka nathi ekuseni bese uyilanda izingane zigcwale emsamo bese uyitshela ukuthi la ekhaya singamaNazaretha umkhulu wagana ugogo ubaba wagana umama mina ngane ubaba wenu nani batabami ukukhamba lufuza imbiza hambani kulezi nyathelo kuleligceke lika baba angifuni inkosazana eyophuma ntambama angifuni inhlathuthi eyohamba ngesabathi yokudlala ibhola umthetho wonkonzo lapho kufanele ufunde khona lo mthetho ufunde izingane fundisa indodana yakho uhloniphe uyise nonina usukuhlala imbuzi yokubonga izingane bese uthetha mkhulu uvuka ibambe wena thoba uhlupho usesemhlabeni wawuthi mawufika abantu bebuza utolo ufika ukuchithe umoya wakhe amabuyi kule mzongena kulezi ngane wena anti ogane ozabe nobaba uthola zabo gane wena wawunothando oluningi uhamba ukhangeza abantu umoya wakho ngoba ungananga ungabuyi uzongena kulezi ngane lekhaya lezi ngane ngicela isibusiso sale ekhaya njengoba menza umsebenzi wokuyibonga ngifuna lezi ngane lekhaya zonke zibe nesibusiso bezabafana bezamantombazana eziqedile ezikoleni ngicela uNkulunkulu baleli igceke liyakithi abayifunela umsebenzi ngoba seyifundile ezitifiketi umsebenzi kababa lo siyawenza angithi uBhombela ubuyile uqedwe uhlale phansi bese uthi mama khokhela nami khokhela isukume ngohlungu leli bandla ishaya idwaba somyeni wayo ithi intombi ezalwa yini la iyogana khona iyogqoka lento enzima njengoba ngiyigqoke kubo ingane ezalwa yini iyobanjwa uyise nengane ayoyethula emzini wendoda athi nami unkosikazi enkomozeni eninginike zona bakhona omama baselapha uBhombela uhamba yedwa kanti simkhonza kanjani uBhombela masisele sisalelane kushela sisalelane akile ngene kufuneka ihlale emzini bobaba itsheliwe inhlathuthi yatshela inkosazana
yatshelwa noma isiphuma ukuthi lapho uyakhona uya kumama ongamama uma kukhona njengami nje kunempela uma sekuphaka ukudla uyiphakela mthetho wasemzini itshelwa lezo zinto lezo kodwa uma isifika emzini sikhashaza likhona ikhaya ilente edala singafiki lapho ushembesho khona ethini athi siva sibancane sithi thina omkhulu bethu